Sanibonani, welcome back to my channel. You guys, welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in very much. Welcome, Yabanga cool for coming. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe bell channel. Please subscribe. We like video, we share video. Bese uyafaka the bell on. Bese ungakhohlwa njalo ukuthi ama advert mayedlala ungawaskip kuyasiza kakhulu lokho. Thank you so much. Kulaba bangaskip ama advert ngoba kuyasiza kakhulu ngiyabonga you guys. So kule video ngizokhuluma ngodaba lukaMka Robbie Malinga you guys. So kunodaba laphana kwathiwa ugijima enkantolo you guys about imali zika Robbie Malinga from ETS Records. I think uRobbie Malinga wayesebenzisana nabo ETS Record ubani DJ Sbu no nalona ube umyeni kaNhlanhla Mafu something like that igama liyabaleka. I don't know every time ngijala kodwa amagama abantu abaleka. I think nginamagama abantu amaningi kakhulu engqondweni. But anyways, you know guys, ETS Records yeah man. So Mka Robbie Malinga you guys kuthiwa ke uluyise enkantolo ke elombango wemali neTS Records kukhuluma lapha ngemali zomyeni wakhe owayengumyeni yakhe uRobbie Malinga siyazi ukuthi sewadlula emhlabeni. Bekunodaba aphambilini ngarecord video mayelana nomfana kaRobbie Malinga because I think you do remember kwakuthiwa ubedlalisa imali and bani ukuthi babakhe ashone lo mntana lona useqoka kahle usehamba ngemoto ebiza. I think ngi-uploadile leyo video ufuma ungazange hamba ibuka ivideo yomfana kaRobbie Malinga obechaza ukuthi bakithi mina ngizange ngithanda izinto ezibiza after babeshone njengoba kuthiwa ngidlala imali kaBaba. No, bengivele nginjene ukuthi bengakabi semehlweni abantu. Umfana kaRobbie Malinga loya lona ngunkosikazi obengunkosikazi kaRobbie Malinga kuthiwa ke yena kugijima enkantolo ke ngendaba zemali kaBhuti Robbie Malinga. So kuningi you guys. So asiyo estoryini ngoba sikhona laphana kayisolezwe asifuni ukuthi kuze kuthiwe isiqamba manga. That's why mina ngiyathanda ukuthi ngiye estoryini ngiyosifunda uzoze ukuthi sikhuluma ngani ke. So ke kuthiwa lapha nenkosikazi yenkhaka ke ka producer owayebuye abe ngumculi uRobbie Malinga ongasekho emhlabeni isithathe isinqumo sokuthi ifake enkantolo ETS Records ifuna ikontileka eyasayinwa umyeni wayo ephakathi kwakhe nale nkampani something like uN Malinga onkosikazi kaRobbie Malinga utheke kuyaphoqa ukuthi afake ETS Records enkantolo emva kokufaka incwadi yabameli ebhalela inkampani efuna ikontileka kaRobbie kodwa ETS Records yangamphendula. So ngata guys abantu mabedlulile emhlabeni abaseleyo basala bedonsa nzima. So ke kuthiwa ke isolezwe lonela ngempela sonto linayo icopy yencwadi yabameli baka N Malinga ayibhalele ETS Records ke neUniversal Music efuna ikontileka yokusebenzisana kwezinkampani nomyeni wakhe ukuze abone ukuthi kumele ahlomule kanjani kuma royalty omyeni wakhe. So ke yeah man uyena ke uN Malinga lo you guys incwadi ibhalwe ngabameli baka N eMdakane Attorneys Inc. Lapho ke becela ukuthi ke banike wonke amaphepha asayinwa nguRobbie ekontileka yokusebenzisana nalezi zinkampani. So uthe okwenza agcine engazi ukuthi kumele ahlomule kanjani ngama royalty omyeni wakhe okumele awathole ayingoba nekontileka akanayo. So uthi ngibhalele ETS Records neUniversal Music ukuthi banginike lamaphepha ekontileka iUniversal isingiphendulile icacisa ngendaba yamaphepha engiwadingayo nokuyinto engikhululile kodwa ETS Records ivele yakhetha ukungangiphenduli. So isenzo sayo siyaphoqa ukuthi sibafake enkantolo ngoba kuyacaca ukuthi abazimisela ukuthi sisebenzisane kahle njengoba ke beziba ngisho nencwadi yabameli. So ngesikhathi bebhalelwa bebeke isikhathi ukuthi babe sebephendulile kodwa kuze kube yimanje abakasho lutho kusho ina uN ke ekhuluma ngalaba beTS Records. So yeah man kwimpendulo yakwa Universal Music leli phephandaba elinayo icopy yayo lenkampani yaziqhelanisa namaphepha asayina phakathi kwaRobbie nayo kodwa iwakhomba khona ETS Records. So empendulweni yayo ke Universal Music iyakuveza ukuthi impela iyazi ukuthi ikhona ikontileka yasayinwa abaculi abangaphansi kweTS Records ebisebenzisana nayo kodwa bona babe nekontileka neTS Records engathinti abasayine ngaphansi kwayo. So bathe ikontileka ke yokusebenzisana neTS Records yasayinwa yiEMI ngaphambi kokuba ithengwe yiUniversal Music. Bathi ke le kontileka yayithinta ukusebenzisana phakathi kwabo neTS Records kuphela ingathinti abantu abangaphansi kweTS Records. Yathi
uma kukhona bafuna ukwazi abaxhumane nayo iTS Records. So imizamo ke yokuxhumana nommeli weTS Records uDumisani Mutsamai ayiphendulekanga I guess, but bathi ayiphendulelanga ngoba nomyalezo athunyelwe wona akawuphendulanga. So uN uthe akasekho okunye sebezohlangana khona enkantolo ngoba kuyacaca ukuthi abazimisele ukubambisana nabo. So ukuxabana phakathi kukaN Malinga neTS Records kaTK Nciza ilona gama bengilifuna guys. uTK Nciza noDJ Sbu ibona ke abaku TS Records. So yeah man, so xabana kukaN Malinga neTS Records Nciza Nciza kuqale eminyakeni edlule ngesikhathi sekumele uN athole imali yama royalty kaRobbie Malinga kodwa wakhala ngokuthi akayitholile. Uthe ubevamise ukuyithola kodwa kumxakela ukuthi emase esebona engasayitholi kunalokho watshelwa ngemali eyisamba anikwa yona iTS Records, watshela ukuthi uKhisimusi wezingane. So imali abamnikezana bamtshela ukuthi ayithatha na uKhisimusi wezingane into ekanjalo guys. So ke ngathi kukhona udaba laphana ke you guys lwezimali zikaBhuti Robbie Malinga. So ufuna ukwazi ke umama uN Malinga laphana kodwa ke iTS Records ngathi ayimphenduli. So ufuna ke ukugijimisana nabo enkantolo. This is what I'm getting from the story. Ufuna ukwazi you guys aphinda hlomule phela kuma royalties omyeni wakhe kodwa ngathi bahambela kude bayamziba noma mhlambe ba busy into ekanjalo. So ugirl usefuna ukuma ngenyawo manje uthi hayi sesiyohlangana enkantolo mangabe kunjalo you guys. So angazi man lona daba ke luka N Malinga obeyinkosikazi kaRobbie Malinga you guys akagijimisana nabo sizoza ukuthi kuhamba njani ngodaba lwabo because wow engikwazi ukuthi TS Records nje yamenzana uZahara something like that. I still even forgotten you guys. So yeah man, let's all the best to her. Let's hope you guys uzothola imfanelo zakhe okuyimali zomyeni wakhe whatever. Let's hope uzozithola because ngathi kuthanda kuba kuningi lapha, but all the best to them. Let's hope bazoza ku conclusion yokuthi abenze njani ngalokho you guys. So yeah, thank you so much ukuthi uyibuke video, like usubscribe ushare ungakhohlwa ukwenza lokho ngaso sonke isikhathi mangaba kakwenzi. Like the video lokho kubaleke kakhulu. Ngiyabonga sithanda sami sisihlangana njalo ku video elandelayo. Bye.